Ngibingelele ngomukeleke na ke ingosi yamaphupho kwi-channel yithi okuyi-channel engongaphambili lamaphupho nje ngesintu ekuchathela ngesizulu ngolimi olu-understandayo ngike ngathemba ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi sizozama ukuthi ke siwafake nama-subtitles ukulekelela loyo othi angisazi isizulu kahle akwazi ke naye ukuthi angasali ngemuva akwazi ukuthi ke ahambisane nathi uma sichaza lawo maphupho. Igama ke mina nguqhelane ukuphasa kweningi wena uma ungakwenza nje ukuthi uma ukuthi ke subscribe kanti usasubscribe kuyona i-channel siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekubusise kakhulu ekungeneni kwakho nasekuphumeni kwakho. Asichaze ke amaphupho uzoqala ngiphuphe eliphushwe yimina izolo ngomhla ka4 November uma ngilele ebusuku ekuseni nje ngiphupha ngiphethe ukudla ngiyadla ukudla kuncanyana nje makuncane ukudla uqhamuka isimanga siyakhonkotha engibathi ngizama ukusibaleka ngizama ukusiziba siyakhonkotha ngizama ukugibela phezulu usibalekele si-harmless but siyakhonkotha so irritative yabo ngiyabona ukudla kuncane lapha vele sefuna ngiphonse ngilumela ngiphonsele isimanga lapha unazo sithi ugobo umsindo singaba umsindo you know what mavuka ekuseni ngihlale phansi ngibuze kuNkulunkulu ngizama ukuthola incazelo yale phupho ngiphupha nyadla nasi makusiyaluka siyakhonkotha ngifuna ngize ngilumele ukudla evele okuncane ngiphonsele sona ukuze sithule lisho ukuthini athi umuntu omdala hayi cha iphupho leli lisho ukuthi kunomuntu isayilo umngane wakho umuntu omaziyo kodwa ofuna ishare entweni zakho ofuna ishare imali noma kwibusiness lakho noma entweni ozobuyenza nokuyenzayo ufuna ukuba ne-share ngidumaleke ngibe busy nje the whole day bese ntambama ungene call from a person engimaziyo vele efuna imali ayibo isamba semali ayimadlana afuna imali imali ngakho uzoyiletha time later next year alengaka imile yenye neyingane mina ngiyafunda la futhi ngisesikoleni njengoba ngikhuluma ngisesikoleni mina ngiyafunda manje I have to save phela for isikolo yabona imali ashena ayifuna imali angibesela umuntu ngize ngcine asathi angimuphi 500 rand of which I did ngoba ngizama ukuthi azongiyeka lokuluke ezama lokho ekhuluma lapha emanipulator yabo ngimnike 500 rand then ofuna ngamanye amazwi iphuphe ekseni ifezeke entambama ngomhla ka4 futhi because iphuphe ekseni ntambama nangivele sevela umuntu efuna imali ngodli ngibelesela ukuthi lesimaka kube symbolize lo muntu obezofuna ngenkani ngodli ukuthi umsize ayidemanda akaceli demand ukuthi umsize yabona so asidlule lapho bengifuna nje ukuthi amaphupho kwesikhathi uyaphupha manje libuye futhi into yakho niyenzeke ngaso leso sikhathi noma ngakusasa but you need to observe ubheka ukuthi wenzalani buka iphupho lisho ukuthini bese ubheka futhi vula amehlo ubone izowenzakalani and pray mawudinga ukuthi uthandaze or ucela ukuthi ungenzeki noma kwenzeka ukuthola uready vele sesimene sakhe kodwa asingene sigcile emaphusheni sizoqala la singene sigcile emaphusheni athi uma umuntu ophupha abantu asebalala abantu abendela kwelamathongo lephupho leli uma umuntu lephupho ukhuluma nabantu abendela kwelamathongo iphupho leli lisho ke inhlanhla nokuba nje nesibindi umuntu kanti uphupho umuntu osadlandlavana lokho kungasho inkathazo kungasho ukuthi mhlawumbe kukhona okuthile okubi okuzayo okungenzeka kuza ngaye noma okubi nje kodwa lisho ukukhathaza lisho inkathazo phupha ke igebengu ziyaqhekeza phupha baqhekezi uphupha bengena emzini wakho lingakungasho kabili umphupha abaqhekezi noma igebengu ziqhekeza emzini wakho ulwe nazo uyinqobe kusho ukuthi ama-challenges ama-obstacles obhekene nawo uzokwazi ukwanqoba uzokwazi ukuphumelela kona kodwa uma lezi izigebengu noma labo baqhekezi bekunqoba bethatha impahla bebaleka nayo kusho ukuthi uzolahlekelwa futhi ke kunenkathazo esinake kujeqeza asikhuluma ngomuntu ophupha bakubo ama-siblings uphupha ukubona ingane zakwenu odadewenu nabafowenu lokungasho ukuthi ke wena uzoba ke nolwelo olude uzompele yodlala inyoni zabazukulu kodwa ke ngase kuveleke isifo ekhaya umuntu ophupha ama-apula uphupha isihlahla sama-apula
noma uzibona udla izithelo zawo noma udla ama-apula amnandi lokho ngasho inhlanhla. Kodwa uma udla ama-apula amuncu kusho-ke ingxabano, kusho-ke inxushunxushu, kusho-ke ukungezwani okungahle kube khona phakathi kwabantu ozwana nabo noma bajwayele. Amadayisi, umuntu ophupha-ke edlala amadayisi kusho ukuthi uzoba nencebo, uzoba nemali, kusho-ke inhlanhla yokuthi angahle akhombe ngophakathi, angahle abe ngumacaphuna, kuswale isigwili. Amafu, uphupha amafu amhlophe kusho ukuthi uzogwilika, uzoba yisigwili, uzochuma, uzophumelela. Kanti uma esuka phansi ngasho ukuthi-ke kungase kubuye abantu ekudaleni abagcina sebabhumuka noma kuzovela imfihlo ebelingalindele ukuthi zingavela. Amagwababa, uma uphupha ubona igwababa kusho ubuthakathi, kusho ukuganga okuthize lapho. Kanti-ke uma uningi abantu esuke besebudlelwaneni ngasho ukuthi lo muntu onaye kungenzeka-ke usengey'mithiyo, unamanga uyishaya ngapha nangapha. So kusho ukungathembeki, yabo. Sikhulume ngomuntu oyiphupha i-perfume, amanga, uma uphupha uyiqhola nge-perfume noma uziphunga lawo elimnandi elihle enuka kamnandi, okusho ukuhamba kahle kwey'nto zakhe emsebenzini, kwezothando nasey'ntweni nje ozenzayo. Kanti asikhulume ngomuntu uphupha amakhambi esintu, ikakhulukazi-ke uma ugula uphupha amakhambi okwelapha esintu, kusho ukuthi uzosinda, uzokwelulama, impilo yakho izothi uba ngcono. Asikhulume ngamangcwaba, uma uphupha amangcwaba, ubona amangcwaba lokusho ukuthi kungenzeka ngase ubone umuntu wakini oyisihlobo sakho okudala wasigcina. Idayimani, uphupha idayimani, lokhu ngasho ukuthi uzoceba, uzokwilika, uphawu lwencebo, uzokhomba ngophakathi. Umuntu wesifazane ngasho-ke ongabenabo abantwana, ngasho ukuthi-ke uzogcina ebatholile abantwana. Kanti uma kuyintombi nje yakwabo emisini impela ngasho-ke ukuthi-ke izoshadwa ngahle zikushaye maduzane. Uma uphupha-ke ihlathi, uphupha-ke uhamba ufukuza ehlathini, lokho ngasho ukuthi uzoshintsha-ke indawo yohlala kwenye indawo. Kepha-ke uma uze uphumele ngale kweyihlathi kusho ukuthi-ke izoba kuhle ukushintsha-ke kwakho uvela to a new place. Uma uphupha ikhaya lakho lasemncane, usesemncane udlala nezinye izingane noma ubone ezinye izingane enanidlala nazo, kusho ukuthi uzoqhubeka kahle empilweni futhi uzochuma, uzophumelela kokwenzayo. Uma umuntu othandwayo noma umuntu osothandweni, kusho ukuthi umuntu othandana naye njengamanje uqotho, kusho ukuthi umshado wakho uhamba kahle, kusho nenjabulo. Futhi kuyasho ukuthi ungenze kube nabantwana abaningi futhi abazophila kahle, nawe uphile kahle. Kusho ukuthi-ke iphupho leli liba lihle kakhulu kumuntu wesilisa ngoba lisho ukuthi izinto zakhe zizohamba kahle nje. Asiphuphe ngekhishi, ikhishi sike sakhuluma ngalo. Uma uphupha ikhishi kungasho ukuthi uzohanjelwa isihlobo sakho noma kunobuhlobo obuzophembeka, relationship, partnership, njalo njalo. Kodwa-ke uma uphupha uphuza ikhofi, kungasho ukuthi unabangani abaqotho abakuzingelayo. Kodwa futhi uma uliphuza kuyasho ukuthi-ke ngahle kube nengxabano, isara endlini or abantu ojwayelene nabo noma ozwana nabo. Uphupha ngekhonsathi, umuntu athi ngiphupha umcimbi, uphupha umcimbi, kungasho inkani nokungezwani, isixakaxaka sezinto. Ikhowe, abantu bayalazi ikhowe. Ikhowe limila ehlobo uma kuduma izulu, emva kokuthi uma kuyizulu esikhathini esiningi. Uphuka amakhowe uwadla kusho ukuthi uzogula, kanti uma uwaqibula kusho ukuthi wena ungeze uzokwelika, uzoceba, uzohamba, indlela zakho zizohamba kahle. Sikhulume ngomuntu ophupha ilada, ilada yesitebhisi. Uma uphupha isikhuphuka uzofinyelela phezulu, kusho ukuthi uzophumelela kuzona zonke izinto ozenzayo. Kodwa uma ungathi uyakhuphuka ngesitebhisi noma lelo lada bese liyaphuka, kungasho isifo futhi kungasho ukuthi-ke izinto zakho noma izinto zami uzenza zizofekela, ngeke zihambele kahle. Kanti-ke nemali, sikhulume ngemali, uma uphupha ulahlekelwa imali kusho ulahlekelwa-ke umsebenzi noma emsebenzini ngase ulahlekelwe okuthile. Kanti uphupha uthola imali ebovu noma yamaphepha lihle liphupho leli, lisho-ke impumelelo kodwa ihamba-ke ngolonwabo. Kodwa uma uthola emhlophe kubika-ke inhlanhla ethuza kakhudlwana ngesivinini. Kanti uma uphupha imali emnyama isho ibhadi, isho-ke ishwa, ukuvalwa kobunhlanhla bakho, ukuyibona incibilika futhi imali kusho ukujabhiswa ngento obade uyidinga kakhulu. Asikhulume la futhi-ke ngomuntu othi-ke uphupha-ke elahla, kusho usizi oluzwayo ongahle lumengame sooner or later. Kanti ukuphupha ushintsha noma ushintsha imali, lisho uthando olungapheli kulowo muntu loyo osuke uthandana naye.
uma umuntu osebudlalwaneni noma oshadile futhi lo thando lolu uyancikiselwa nje ngalo yena. Kanti futhi uma uphupha uyinikezwa noma uyikhokhela kusho ukuthi uzophumelela ikakhulukazi kwezothando futhi uzoba umuntu othokozile. Uphupha imali edliwe ngabe ngendlela mhlawumbe embi, ngingasho isifo, lisho ingxabano, lisho nezitha ezingakufiseli uluhle. Kanti nxa uphupha imali esemasakeni eningi noma isemabhokisini, kubika-ke ishwa lelo ishwa kubika-ke ibhadi. Asikhulume ngomuntu ophupha-ke imbiliso. Lokhu kusho ukuthi uzothola imali eqongelelwayo ngendlela-ke engavamile. Asilibambe lapho okwamanje indaba yamaphupho, sizokwazi ukuthi siqhubeke futhi nayo ukuhamba kwesikhathi silethele amanye amaphupho ngethemba lokuthi-ke azokwazi ukuthi-ke usizakale nawe, izinto zenzeke kuzazi ukuthi zenzeka kanjani, kusho ukuthini. Ngiyakhumbula nje kunelinye iphupho futhi likaNebukadnezari ephupha ngesihlahla. Uma ephupha isihlahla la, isihlahla esikhulu kuthiwa sasifika phezulu emazulwini ngendlela sasikhulu ngakhona, sihlaza. Ebuze kubachazi bamaphupho ukuthi lisho ukuthini iphupho lesihlahla ngoba esibona sisikhulu, kodwa egcineni asibone simunqunywa asibone siwa. Bamchazela abachazi bamaphupho, hayi ndoda, lephupho lisho ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa, akubusise unabe umbuso wakho, your kingdom izosabalala wonke umhlaba. But ngenxa yezinto ozenzayo uNkulunkulu angasa-approve, uzonquma umbuso wakho. So what I'm trying to say is, amanye amaphupho afika ezokwexwayisa siyayela ngezinto ozenzayo wena ukuthi uhlukane nalezi zinto lezi ngoba kuzoholela ekutheni kube so. Kwesinye isikhathi akusiki ukuthi uyaloywa, akusiki ukuthi mhlawumbe lezi zinto ziza ngoba uloyiwe. Kwesinye isikhathi ziza ngoba kunezinto ozenzayo bese kufika lapho please okweqeza hayi ngibhasopa, because uma uqhubeka uzoba so. Ingakho nalo emthetho uma uqhubeka ungamlaleli uNkulunkulu, udisobey uNkulunkulu, umbuso wakho uzonqunywa. Uzofika isikhathi sokuthi umbuso wakho unqunywe, yabo? So nawe umuntu uphila kungenzeka kunezinto ongazenzi kahle. Uma umuntu okholwa kuNkulunkulu uthola kunezinto ongazenzi kahle phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu alishize exwayiso lutho uxwaya, yabo? Ugcine seze kufika ekutheni izinto zibe worse. Noma umuntu okholwa emadlozini, ukholwa kubantu ngithini, ukholwa kumathongo, kubantu asebalala, uthola mhlawumbe kukhona indlela obadisobheya ngayo, indlela ongabahloniphe ngayo. Uthola leyo nto leyo impact negatively kuwena, yabona? Uyawuthi ukholwa kuphi la usukholwa khona, kusho ukuthi nakhona izolethwa izexwayiso ila abantu osukholwa kubo. So kubalekile asilande, asibheke amaphupho, si-observe nathi introspection, sibheke indlela esenza ngayo izinto, sibheke indlela esihamba ngayo, yabo? Sibheke indlela esitreat-ana ngayo abantu. Iyona into esithi hayi no, mhlawumbe ufuna ngishintshe somewhere, ngishintshe izinto ezithize. Ngiyabonga kakhulu.